Hello guys and welcome to my channel. Today we are making a cheesy garlic bread plus a story time. On display is our Kavik signature board. Hit me up to place an order or find out more about our Kavik boards. Let's get into our story time. So story time sethu sizokhuluma ngoThabo noThemba. Thabo noThemba babehlala endaweni ekwakuthiwa iSC1 eZakheni eMnambithi. Thabo noThemba bakhulela emzini wakwaNxumalo. Banomama nobaba bathi baxakekile kakhulu, bakhula nje beyastruglisha nje, imali ayikho ekhaya. So lama-twins ngoba babe amawele bakhula kule simo, babona ukuthi no man impilo inzima. Kuthe uma ngabe sebekuma-early 20s, ngabo-21, 22, baqala manje bacabanga ngezinye iy'ndlela zokwenza imali. Then uThemba ngelinye ilanga athi, hayi bo mfethu, umbone uSpero. uSpero kwakuyingane kamakhelwane, around the same age group, kodwa wayebashiya kancane nje, mhlambe ngabo 4-5 years. Athi hayi bo uSpero hlala simwashela igalofu lakhe, uSpero unemali, uSpero wenza ngani ngoba uSpero akasebenzi. Hayi noThabo athi ngeke mfethu asisondezaneni naye kakhulu, sithole ukuthi lo mjida angasisiza yini. Fast forward story nangempela, they get closer to Spero. Spero bamwashela iy'moto, bafana nje bayancitheza nje kuSpero. So-ke abafana-ke bagcina-ke sebebhoboka uSpero. Spero mfethu wenza ngani wena? Yabo mfethu ukuthi ekhaya kunzima, i-oledi alisebenzi, lihambe liwasha amawashingi, nobaba naye kuyabheda mfethu, baba futhi usanda kushawa stroke. Athi kuSpero-ke, guys, ngiyabona isimo sibi emakini. Uma ngabe nje ngini-introduce-a kule ndlela yami yokwenza imali, kufanele ngempela nazi ukuthi there's no turning back. Abatshele ukuthi mina into engayenza, ngathatha le nto engenabungozi. Abafuna wathatha le nto engenabungozi, yini leyo Spero? Spero-ke amane nje angalibeli beshona ngapha nangapha. Batshela ukuthi no, mina bafethu ngathwala, nenyanga yami kamhlaba iyalingana, and next week ngiyabuyela kuyona yo-consult. So uma nifuna ukuhamba nami, asihambeni. Hhayi-ke abafana bangananazi, bathi nje no, sihamba nawe Spero, we are in. Nangempela ushayo next week, bahamba on a Friday, bahambe-ke emhlaba iyalingana, bahamba noSpero. Hhayi-ke bafika laphana-ke enyangeni uMehle Mhamba, mhlambe bafika ngabo-11 kanje ebusuku, ngalezo y'khathi late. Indawo kaMehle Mhamba iseduzane kwendawo engazi ukuthi ine-cave la esebenzela khona, kunomwosha futhi lapho. Hhayi-ke abafana bakaNxumalo noSpero bafike, uSpero aba-introduce kuMehle Mhamba. Baba, lezi iy'ntwana zami zakamakhelwane zixakekile baba, yazi labafana laba bafuna ukuzothatha le nto engayithatha. Ahleke-ke uMehle Mhamba athi, hayi bo, abafana begoride ngibabuka nje. Kube yibona abayivumela kuqala siredi baba. Siredi bandla baboMehle Mhamba. Awazi ukuthi sixakeke kanjani, silamba ebusweni baba. Hhayi-ke uMehle Mhamba athi, niyayazi lento eniyifunayo? Bathi asiyazi baba, kodwa akukho esingeke sikwenze. Bathi uMehle Mhamba, niyambo uSpero njengoba impilo yakhe kanje. No, uSpero wathwala, and la ekhaya ukuthwala kwakhona kunama-options awu-3. Ngiyambo uSpero ukuthi noma wengane, baney'ngane eziwu-3 manje benoSpero, kodwa iy'ngane zabo zonke y'khubazekile, ayikho ingane phansi, ingoba uSpero wathwala ngenzalo. Uma ungafuni ukuchitha igazi, ungafuni ukubulala abantu bakini, ungafuni ukuthwala ngapha, ezothwala ngenzalo, or untshontsha i-destiny yomuntu o-close naye. Lowo muntu ofanele kube umuntu osondelene naye, oyigazi lakho, in other words, enihlobene naye. Or number 3, uhambe uyolala nenyoka yami emgedeni. Nenyoka yami uzolala nayo 7 days. Then uma usuphuma lapho, ngizobe sengiyokugeza, sengigcaba, kind of like uyamphothula ukuthi okay, usuqedile umsebenzi, yabo. Hhayi-ke athabo noThemba bathi no baba, sicela uphumele emnyango siyobonisana ukuthi ikuphi esifuna ukukwenza.
Nangempela-ke ama-twins ngoba phela baba amawele baphume babuthane into esizoyenza mfethu. Hhayi, athi nje uThemba, mina ngiyazi mfethu ukuthi kuphi kumele sikwenze. Kufanele ukuthi sitshontshe i-destiny ngoba uyazi wena ukuthi sinomalume. Umalume unamatekisi kodwa akasisizi ngalutho lapha ekhaya. Sixakekile, instead ziyicashalala zakhe. Uma sifike kwamalume sifike sifukuze, sisebenze sibe yisebenzi, ajike angasiphi imali ebonakalayo. Hhayi bavumelane, yazi uqinisile bafu, no man, sitshontshe i-destiny kamalume. Vele uyigazi lethu futhi sine-access emzini kamalume. Nangempela babuyele kuMehlemaba bamchazele, baba sesi-decide-ile sothatha i-destiny kamalume wethu, si-close nayo igazi lethu. Athi kuMehlemaba, into engiyidingayo for lo mshikashika wokuntshontsha i-destiny, ngizodinga iy'nwele zamalume. Ngizokwazi ukuyithola? Ayikuphendule uThabo kuqala, yebo baba, sizokwazi ukuyithola ngoba unomshini wakhe wokugunda and thina vele sijwayele ukumgunda uma ngabe sifikile kwakhe. Sifike simgunde umalume, so singakwazi ukuthi sitshontshe iy'nwele laphana emshinini wakhe. Abesethi kuMehlemaba, enye into yesibili engiyidingayo, ngidinga isixubho sakhe asisebenzisayo ngoba ngidinga amathakhi. Ukusho ukuthi ngichaza ngoMehlemaba udinga isixubho sakhe ngoba isixubho sakhe singena emlonyeni, bantshontshe i-destiny yakhe, ukukhuluma kwakhe, izinto ay'khulumayo phezu kwempilo yakhe, and then bafuna iy'nwele zakhe, kusho ukuthi umqondo wakhe nokuhlakanipha kwakhe. Hhayi-ke bavumeke abafana bathi hhayi vele izoba lula lento le ngoba umalume usindisiwe, akazenzi lezi zinto zokuhlola nezinto zesiZulu nani nani, izoba lula lento le. Hhayi, ngokucabanga kwabo basho njalo. Hhayi nangempela-ke bathi-ke no, sizokwenza njalo. Bathi uMehlemaba-ke okwamanje ayikho into engizoyenza engizonenzela yona until nize nibuye nalezi zinto eziwu-2 bese siyaqala umshikashika wethu ukuze nibe right. Abuze-ke uThabo, manje baba, uma ngabe sesiyenzile yonke lento sesiqedile, kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi nathi sibe nemali, sibone into eyenzakalayo empilweni yethu ukuthi kuba ngcono na? Athi uMehlemaba, khululekani, relax-ani, nina nje kufanele niqede le process njengoba seni-decide-ile ukuthi nina umkhuba enifuna ukwenza ilo wokuntshontsha i-destiny kulungile. Hoyani nalezi zinto eziwu-2 engiyifunayo, iy'nwele zamalume, kube nesixubho. Bathi hhayi, okay. Hhayi-ke fast forward, bahambe babuyele emuva, babuyele esi-1 nabo. Nangempela uma befika, hhayi bafonela umalume, umalume sifisa ukuvakashela, yazi nje uzobamba amatohwana lapho. Hawu umalume athi hheyi vele wena Thabo ungigunda kahle kabi ekhanda, vele ngifuna ukugunda nje, ngifuna ukuthi ufike la ungigunde and ngifuna iy'moto zami ziwashwe nengadi ngifuna yenziwe, yabo nje umalume, isikhokho. Hhayi-ke bavumelane ukuthi nangempela bayaya ngakusasa kamalume, sebebuyile angithi kaMehlemaba. Bahambe baye kamalume, uma befika kamalume, hhayi nangempela bafike bamgunde umalume, bay'ntshontshe iy'nwele. Nangempela bazame-ke manje ukungena e-bathroom, bafuna ukuntshontsha isixubho samalume. Hhayi bamgadile manje ukuthi siphi isixubho samalume la. Awu baze babone ukuthi ngoba umalume ubaba umuntu wesiZulu, izinto zakhe zonke zibekwa ngendlela. Awu babone ukuthi okay, kusho ukuthi isixubho samalume lesi. Basithathe isixubho samalume, sebe right. Ngicela ukuthi ubuye back kwividiyo elandelayo for part 2.